Sisaxoxa yanke indaba yesikole. Hayi. Hawu, senzeni futhi mama malume? Hayi ngiyakwazi-ke wena phela uhlezi uney'ndaba wena. Angikaxoxi nokuxoxa malume kodwa usungibuza ngendaba ukuthi kwenzakalani. Yini? Kodwa-ke ke sisaxoxa. Awusho malume. Usitholela nini malume ngazi ngoba phela sekuphela iminyaka singenani malume ngazi. Asizoxupha lapha mshana. Yabona mina mshana ngikutshele mshana. Yebo, ke. Akusiyo indaba nje engayikhuluma nawe. Awu malume ngoba Akusiyo indaba engayikhuluma. Bengingasho kabi nami uncle. Bengiyibuzele nje njengo-uncle wami yabo ukuthi umalume ngazi ngithola nini ngoba phela Ngigcine ngasahlali nawe manje. awu ma. Angiyifuni lento oyenzayo mshana. Okay malume. Uwazi ukuthi ukhuluma kanjani nami mshana. Yazwana. Phela mina uncle ngiyitshela ukuthi yilo muntu onegwababa noma awukwazi ukushela noma uyifanela nabo laba funa bala elokishini abagobisa handla lezi. Mshana. Yebo. Uthini kahle kahle? Uthini ngempela mshana? Awu malume. Uthini kimi kahle kahle mshana? Uthi ngigobisa isandla mina mshana? Cha malume. Uthi ngigobisa isandla? Cha. Hayi mshana. Awuthi kubekele lento kahle mshana. Yebo uncle. Yezwa mshana. Khona le ntombazana le esanokuvakasha la kwamakhelwane mshana. Usho lo sisi lo mana ngikhumbula kahle. Lo mhlophe lo. Yona type yami leyo mshana. Eh. Nginga mina wekha ama-type wami la mshana. Lagcwele amadlavu wodwa la mshana. Yezwa. Iyona-ke type yami le. Yabo kube bekakhona nje la mshana. Eh, uncle. Oh, ubuzobona ngami mshana. Ubuzobona ngami impela. Awu and ngoba kusho umntungwa, hawu mina ngikuthemba ngempela ke. Phela wena I'm sure nangey'nkathi zakho la nisakhula wawuyibamba ingane. Oh, mina awukazuze la kudadewethu. Ah, u-anti Eh. akazangitshele lutho u-anti mina ke. Hawu. Kodwa hhayi makusho wena ngiyakuthemba. Oh my God. Is this your Thapelo? Oh, chomi. Sharp. Ke right, It's been a chomi. while. Usifike kuphi? Eish, ke tswa Lesotho, chomi. Ufike nini? Ngifike izolo ebusuku ngikhathele. Yo, Chomi, I wide. I'm sorry. Mara uzohamba nini usicabanga? Eish, cabanga uhlala 6 months phela ebe ngibuyele eLesotho. Yo, 6 months kuphela. Eh, chomi. 6 months is very short, Chomi. Why Hi, so chomi. early? Many things to do, chomi. Oh, okay. Can you put your numbers? Ngoba ngijahile ngemakhuleni. Okay. Okay. Cela Yeah. ungifonele ne? I will definitely, don't worry. I'm already now. Call me ne? I'll call you back. See you. Uncle, uncle, uyambo? Na, na. Kade khuluma nalo uyezwa le. Hayi mntaka. And ufuna ungikhombise ukuthi awunalo igwababa angithi uyakwazi ukushela nangiyeza. Hayi Ah, mshana, mshana, khululeka mshana. Lo muntu uthi uzoba khona boma 6 months mshana, khululeka. Ke. And uthe awunalo igwababa. Ufuna ukuprova. Angisintanga yakho. Hawu malume. Angiyona intanga yakho. Siboneni madoda. Nkosazana omhlophe, nkosazana engahlali emanzini madoda ehlala esigubhucini lapho kuhlala khona iy'nyembezi zami madoda. Oh. Angababa mama igama. Igama lami Thapelo. Oh, ela igama ngiyambitheka limnandi man. Hayi lami ngunjula buchopho man. Hayi akukho okutheni mama hayi ngifuna ukwazi igama. Hey. Hayi uncle. Uncle. Awu. Uyithola kanjani hlele ekhoneni? Yini into engayikhona maqala ufana nawe? Lalela, lalela. Uthi wena ngiyakuzwa phela Xhofuza. Qoy qoy qoy. Type yakho lentombazane esanda kufika evakashini ehlala inyanga. Izohlala 6 months manje awuyazi negama. Awuqala kubhemise nogwayi wami lokukhuluma kakhulu. Uzokususa. Ah, malume. What if le ntombazane nje ivele Hayi namqoma yabo nje? mshana, ngithe mina ngeke ngikhulume nawe mshana. Uqhomile. Okay, ngiyabana. Phela musungishiya malume. Mana malume, mana. Hawu.